Nhlakanipho wayivele ungagundi ikhanda. Ngibizela lo Hayi cha gundi ikhanda. Musuzoba ngathi uvuka ethuneni. Wona Jeanette utshelwa ngubani ukuthi umngana makeup ngathi fish ehlawukawo. Wow Nhlakanipho uyajaja yazi. Eshaya dume ngazo. Yes. Uzero. Manje ubani umbali? Yini ubuzelani manje? Ngoba ngifuna ukwazi. Ukwazi muphi manje lokhuluma zini songijolela manje nokwazi manje. Hayi mina bengibuza ukuthi ubani umbali lokufonela nawe. Uhluleka nje ukungikhipha kwi-date. So ngubani mina? Kuwe. Ngeke hawo. Ufuna ngikhiphe mina macethu uzongicalisa ngabantu le emadrobheni ungazongihlanyela wena. Wena uzongihlaza wena ngento yakho leyo ungazi izinto wena. Yini engayazi? Ngishaya kangaki women on top? Manje Thando bamthandile thando lwethu. Oh Nhlakanipho, musuzenza isilima kunkosi yami. Ngisho amagama asindayo, amagama another thing. Amatshe, amadwala, izinsimbi. Hayi futhi yekela. Hayibo. Yo. Umeza. Yo. Umeza jama lapho. Yabona ilife. Shwapha sa angel shemu. Kuyanganyanyisa le ntombazana. Avizenza ngcono ngoba yona ihamba umhlanga ngoba nakho yona virgin. Hey, senzondela abanye abantwana ubutshitshi babo. Na ubutshitshi bakho bakunikela. Una 10 years wabubhubhudla wadlala ngethuwa mntazana. Kahleke wena futhi unamanga lona abaselona virgin njengoba vithike kanjena. Jeanette, khulisa umntwana abantu lo wena ubutshitshi bakhe manje. Vele nje uthola ukuthi kuku yakhe ikhamise engathi izothi Gomora. No, kunjani mntazana? Ngiyaphila wena unjani? Hawa ngiyaphila. Bengithi nethi ngikukhumbuza ukuthi ngiyakuthanda yezwa. No, nami ngiyakuthanda. Ngikhuluma nobani? Awu, ukhuluma noNhlakanipho mos. Oh, uNhlakanipho. Angikufuni. Unamala kakhulu wena ungithanda kakhulu. Hehe, sizohlangana ngikutshele wegel, zizokhala. Ungajaha umtetnisha ngoba ngilethe ukuye mina la. Naku manje ngiyanibona nithuna la. Hayi, unamanga lo sijaparapa. Ungenaphi endabeni zami nawe? Soyithu. Ngingena phakathi kwenu. Do we have a problem? Kodwa Nkosi yami, why umuntu vela ngakhona ukufaka impama through the phone? Baba isililo, na ukhulumela futhi manje uthombi. Hayi then sobona ngokuthi ngikhalele ipapa nepiano ukuthi ngimithi. Awake Jeanette sizakubona ngalokho. Iye mntazana. And ithi ngihambe yazi, unuka amehlo. Uyabona ke nje Jeanette sizokucabana ngento yakho le. Awazi, mawukhulele nje, uzwa that wet smell nje. Nasi pregnant test. Yeah, sure. Manje phela wayemfonela nge-TV. Ngoba phela ngasho ukuthi ungangifoneli ngale yampahla ngingashongo. Nginabantu phela mina. TV iphi manje wena? Eyakini i-TV yafona yini? No, musuzenza isilima. Ngisho lento yakho kade ungifonele ngayo ebuveza ubuso bakho obunyakazayo escreenini sefoni yami. Jeanette, akuyona i-TV le yanto leya, i-video call. Khona lokho. Ngicela ungishayise ngomoya bakithi. Ngidle kahle isama yami ngepeace. Ene ngikutshelile ukuthi ngidinga ispace kodwa uzwa. Okay ke, ngithi ngiyakuzama nakhona ngoba ufonelwa. Uzozenza 100 Jews ngami. Okay futhi. Yo. Oh, masisiza wafike kunini kulindile manje. Oh, bengibanjwe itraffic. Yini bobanjwe yini ijaqamba? Ijaqamba lani manje? Cha uthethe umusa na unayo imali yokuzini uze ngenyawo. Hayi bo kahle bo, wayengayifaka ngiyokuza. Ngize ngemoto kamngani wami. Maye vele bathini nje kini? Angibezwa nami nje nginawe lana. Yini ngathi uqala ukuba nempilo kanti shani ngawo? Hayi bo kahle bo asingene phakathi. Asambe ke. Hello, welcome to Bento's Kitchen. Can I serve you anything? Oh, thank you, sir. Table for how many? 1. Can you make it for 2, please, sir? Okay. Table for 2. Amatafula ayi2 for ini kabelo. Yini noma sofuna ukuhlala kwelakho i1. We Jehovah, Janet, C2 etafuleni e1. So table for 2. Which one is this one? So uzosivimba vele. Sifuna ungidlula uyohlala phansi. Oh, sorry. Danko is thank you. Hi Janet, nawe ezinye izinto zenza sometimes anasidinga. Mina nginalanga lonke.
Oh my gosh, angisakhathele yazi. Umhlale phansi sana sami. Ngiyabonga sami. Yo. Ah, you are welcome, babe. Hey, vela u-order ngempela yazi sengilambile mina yazi. Oh, sorry, my bad. Hawu, Janet, kanti awudlanga yini kini? Hayibo. Angidli mina mangizoya kwi-date. Ngifuna ukushiya ispace salokudla engizabe ngikudla kwi-date. Okay ke, mara na gift yakho la. Oh wow, ngivule. Yeah, ungayivule yakho ngithi Janet. Yo, ngiyabonga. Ithi ngiyivule nje igift yami. Sengilambe kabi phela mina. Hawu, Janet, awuyona into edliwayo musa le nje. Hayi mina ngifuna ukudla kabela, ngizwakali yini? Ngilambile ngifuna into edliwayo. Hawu, Janet, vula le gift lena, mhlawumbe uzoba sharp ngokulamba. Hayi cha, mina ngizoyibona next time. Mase ngidlile. Hawu, Janet, ulako ngaka. Ngcono si-order vele uzozudle mina yazi. Manje ke sozo-ordani ke manje nakuso. Ngizotshela iwethu ukuthi ngizo-order it. Angithi nguye osave ukudla. Okay ke. Hello guys, how can I assist you? Hi, unjani? I'm good. How are you? Kantini ngawe? Wakhuluma isiNgisi? Wazenza umlungu? Awukwazi ukukhuluma nje isiZulu? Hawu, Janet. Hayi Kabelo, uyazi nje angike emudini esiNgisi today. Hawu, Janet. Kunawukhuluma isiZulu sakho umyeke nge-English yakhe kanti nawe Janet. Hayibo Kabelo, na uyazi nje ukuthi isiNgisi singiphathisa ngamadlebe. Anything to order, guys? Not yet. Madam. Nami ngicela ama notes yethu awu2. Hello. Let's not waste each other's time. Don't worry, sir. Don't mind her. She's just like this sometimes. Can we just have fresh water for now or maybe Sprite if you do have? So, vele Kabelo, wenza njani vele? Usuke kini uzo-order amanzi lana? Phela nawe order into oyifuna phela Janet kanti. Awu phela wena ma-order amanzi, mina ngiyo-ordani ngoba phela mina ngilambile. It's up to you, Marana Janet. How? What are you ordering? Ngicela ipapa, ubhontshisi nenyama yebeef. How, Janet? Yeah, phela mina ngilambile. Or yini ufuna ngi-order ama-prawns nama-sushi izinto ezingasuthisi? Hayi mina ngifuna ipapa. We on a day crying out loud. Order something that we're not used to for a change. Okay, sir, please cancel that. You guys are undecided. Honest. Ayi kahle, cancela lapho. Ufaka ama-hot wings angababi. What? So we mustn't decide. Sir, she's just asking for chicken wings but not hot. Yo lona. Hayi, mara inkinga uwe. Hayibo. Alright. Yeah, ngiright wena. Today is our day, Sana Sami. Happy Valentine's. Happy Valentine to you too, Kabelo. Appreciate you, yeah. Now uyazi lo, noma ubheda nje. Mara uyazi ukuthi ungowami. Here's what you ordered, guys. Yo, thanks. Oh, thank you. Yazi ukuthi nabantu basazibuza ukuthi wayesesendawonye. Our relationship doesn't have to make sense. Expect mina nawe nje kuphela. Phela our relationship is not a community project phela phela. Hawe ma. I may fail to give you what you desire, but true love requires trust, faith, and loyalty. Not chocolates, not flowers, not expensive gifts. Hawe ma, yazi wena uzongikhalisa. You make me emotional. Mara now yazi ukuthi vela appreciate you. Me too, and I do that extremely. And now yazi ukuthi inhliziyo yami ishaya kanjani ngikubona. I fell in love with you ngendlela wangithinta ngayo without you even touching me by your hands. I dedicate ingoma yakaNomfundo Mo phakade lami. Wow, mina I dedicate ingoma ka DJ Tira Ngilimele FQ Twins. Okay, yes, ngikhiphe le chocolate ngabe vese sikhalisana sidle yabona baby. Ngakhala yazi. Serious babe. Those were the wise ways. Hello, guys. Are you still fine? Si right, thanks for asking.
Should I bring the bill? Hayi no. Mina sengiright, sengisuthi. Vela ngeke sangena nokungena. Hayi sisu right. Yeah, ngiright. Hawu Jeanette, wena usayazi ukuthi yini ibill wena? Oh, ushibhili. Hayi, buza ukabelo mina ngazi. My bad. How yini manje? Bengitshela ukuthi ushibhili ledliwayo. Hawu Jeanette, yini khona ibill edliwayo yini kaMalaza na? Okay, sir, can you come with prawns for 200 rand please, sir? Okay, coming right now, sir. Bengicabangeni ukuletha wena for i-date. Why usho njalo? You never cease to amaze me. Ngiyabonga nawe futhi. Yazi mara nawe isidina yazi wena. Mara udina lokho kuchazayo yazi. No, that's so sweet. Let's go for a movie. No, soya kuphi nendawo? Soya kule cinema leyo ya licensing. Oh wow, ngizoya cinema. Yo, ngaze ngahappy. Ngizofika ngibuka igeneration. Vele ngathi ngayigcina nini igeneration. We sobona phambili. We ngiyabonga. Isingicatelele lama hot wings angababi. Bawakhande kahle yazi. Uzero. Manje ubani umbali? Yini ubuzelani manje? Ngoba ngifuna ukwazi. Ukwazi muphi manje lo khuluma zini songijolela manje nokwazi manje. Hayi mina bengibuza ukuthi ubani umbali lo kufonela. Yini manje? Manje yini wona ngijwayele inhleke yazini usongimoshela nelanga. Hayi shamubuza. Ekusay Jeanette, ngiyakubona ngichomela these days. Ora ngisakufishela zona. Kanjani manje ngoba uyazi ukuthi awusayipetula? Ekusay inhloko ubhizi ngiphula inhliziyo, ubhizi phansi phezulu maboxer vet. Ungiphula inhliziyo so, it's not like ukuthi angikwanelisi mos. Inhloko ufuna ukuthi ngenze njani? Okusalayo bengikunika equality. Equality into ebandayo. Okusalayo bol enjoya and bolithanda. Inkinga nje yabo ngendlela engithanda ngayo jo. Inhloko ngithinta emanonini. Hayibo, mapha amanoni uzaceka ngaka. Yo, ayabona amathikeno like asa yangibhora jo. Namandla hale namandla usalalela kai nangena angazi ukuthi futhi kuyenzakalani ngoba umodi vele ngimcele nemali akafuni. Yona ngumuntu wakho ngathi umudi yonke mina ngeke ngimkhona nje mina ngiyahamba. Hi Lazarus. Wayibo ungibhaza. Ufunani kumina? Futhi anginamali mina ngizwe. Bengifuna ukuthi is over. Fine. Kanjalo njena. Hayi, kanti wena bofuna ngithini? Kahle kahle, ngikuyekele bona labo fine bakho. Phumula sisi. Kunini ngidlala ngawe? Ha, Lazarus. Yazi uzofa wena. Uyiplayer shem. Ngakutshela ukuthi ekhaya abakaze bangithengela ama toys futhi abakaze bangenzele lutho. So don't blame me to be a player. Futhi. Yazi ekhaya bakade bangikhuza ngawe. Yeah, abafutheke nabo. Lazarus kanti wayengenza sona. Ngani manje ngoba nguwe so it's over. Yazi ukuthini? Mina ngeke ngimilane no shit wakho. So bye bye ke. Okay Lazarus, ngeke ngisalale shitini. Izwa nje. Ukhuluma ngani futhi? Ha Lazarus, ngisho uthe ngeke uze umele ushit. Eish. Ngeke ngimilane nadeleng. Bye bye futhi. Hayibo. Yo. Umeza. Yo. Umeza jamalapho. Yabona ilife. Shwapasa angel shem. Nawe ngikhuzela ngale mpuphuthe yakho kanti bawuyathi? Ngani? Kunini ngithi yo mfana ngilile. Akuhluphi. Sam. Uyeshem le mpuphuthe yakho cause ayikho lento mfaka imanje nje. Ayisho mina ngikujilile ngalomuntu wakho ngale mpuphuthe yakho so jola lezi zinto nje bafaka imanje nje kuphela. Ngempela. Oh, nayicall. Iphendulo uba. Angazi. Ayanda ungakhulumi next. Hi Ayanda, ukuphi?
I'm somewhere around la in Gauteng. Khululeka ngikhona. Usukhona kuphi? Ngiseteksini Jeanette. Okay. Awehlisa ibruku neanda ngizwa abantu bebabazi eteksini. Awuyatakwa manje. Kade uphuza kanti. Cha, ngifuna ukuba neshow ukuthi useteksini ngempela. Awuyangiphaphela. Ungaphindi ungifonele. Ya, vele uqhubeke nalo sitshaparapo wakho. Lalela mngani nangu engisukela. Yazi mina, ngaze ngajola namabhenseni ngijwayele laba abakhulu izingudu. Uzomuntu noma unayo so girl akufake ilimi la idlebeni. Uze nje la ngiyayazi. Wazi next wena. Ngathi ngena kuma groups uphume nje kulonkoyi wakho lo. Uphume nje kule spam dish sakho. La spam dish po. Yo, Chomi, naba labakela abangidinayo. Ngithi omunye wakhona bekajolane yelo bhoni lamusi. Yo, umumbi lo Chomi. Yo. Mngani, nangilo wangishaya wangiqhamela, cabanga wangivula umlomo wathi wangiqhamela. Hayibo, engathi ba ready. So mngani senzeni sishubise? Akunyiwe, akufumfazi nomfazi. Mngani, I think wena ubambe lo mina ngizobamba lo. Ngiyabamba wena bamba lo mina ngizobamba lo. Yo, Chomi, anginasikhatha ubutsununu nonsonze mina bonomgroyi laba. Yo. Ha, lo girl ngathi uze ngoshit, akashaya dume ngazo. We, Huban, private number. Hello? Kunjani mntazana? Ngiyaphila wena unjani? Awa ngiyaphila. Bengithi nethi ngikukhumbuza ukuthi ngiyakuthanda uyezwa. No, nami ngiyakuthanda. Ngikhuluma nobani? Awu. Ukhuluma noNhlakanipho mos. Oh, uNhlakanipho. Angikufuni. Namala khulu wena ungithanda kakhulu. Awu, ngizwa ngawe. Ukuphi enhleke? Ngisemhlabeni. Yeah, urehe vele. Mara ngifuna ukwazi ukuthi ukuphi nendawo Jeanette man. Why ulokhu ubuza ukuthi kuphi nendawo? Ufuna ungenzani? Ufuna ungikidnapper? Mara ngingayenza njani into enjalo emntwini engimthandako Jeanette ungithatha njani mara ye? Sure Skoko, nami ngiyayithanda cabanga. Jeanette man ngiqinisile ngithi ngiyakuthanda man. Kanti hayi. Waze wangithanda bo. Ngiyabonga ukuthandwa cabanga. Jeanette mamela la. Nginendo for wena. So bengibawa sihlangane ngiyakubawa dostando sami ngiyakubawa. Angifuni. Jeanette man. Ngibawuze cala msingine present for wena. Okay ke. Siyohlangana kuphi? Isithando sami ngeke wenze ngathi awungazi ngistranger. Endaweni yethu. Okay ngiyeza. Lo uyangihlolela lo. Why now? When you say you MIA. Mama secela number lakho ya. Uzolenza number lami ngazongijwayela usamazi umamakho. They never had girl from pretty Jovex. See me now, see me no more. Maradona. Nje angazi ukuthi sihlanganelani. Umuntu ngaphuma kena kudala ungibona nje. Yeah, mntazana. Sure zini? Awa bengifuna nethi ukubona. Hlala phansi. Phansi kungcole kanje, awungiboni wena. No, you're such a gentleman wena yazi. Yo. Anything for wena sithandwa sami. So nhlaki sungibizeleni vele lana. Awa. Bengifuna nethi ukubona yazi wena sithandwa sami. Ini? Awa bengifuna umuntu ozongihlalisa. So ngicabanga wena. Ngicabanga ukuthi uzongibheka yabo. Hayibo, awuna amadlozi azokubheka or yini bakuflathele? Mara yabona Jeanette into ozikhulumako nawo amadlozi angena phike nje. Cha, mina ngisho ukuthi amadlozi lawa akithi ahleza nami. Ngeke ungizwe nje ngihlupha umuntu ukuthi azongibheka or azongihlalisa.
Okay yawo bese ngitsho ukuthi wena uzongihlalisa mina nginawo amadlusi hayi shem sorry mara Janet awucabanga ukuthi isikhambe selapha kwami cala msila kupura kanjani asikhambe manje no mina ngeke nje ngendlini yomuntu engamfuni angifuni ukuthola ngithi go deep enhlakanipho ngapha ubulo kungiklenya ngeke Janet angisazenza indwezo and now uyazi ukuthi I have feelings for you hayibo poni ko ubani hayi wadle ini wadle lawo ma feelings can I take you out on a date for ini just for a date can I take you out on a lunch I don't do lunch okay anyway la ufuna khona mhlambe sidla amasushi ke sushi dude I don't do sushi mina ngidla upapa nobhontshisi nenyama that's why ni week ninganawo amandla ithi mina ngihambe umuntu azokungoshela isikhathi nje uthayila wonke wasemzansi kodwa nisukwenza izinto zenzayo ngenzeni ngizokuphima malini imalini ngiphethe yonke mina imali hayibo ngayini okay nawe songenzisa amaphutha wena Baby, nesinye isichaparapa phela la endaweni esizenza uthayila kulindawo cabanga. Just because uthayila win iGrammy Awards. Baby phuma lapho. Yabona, wena ngorihana wena. You lift me up nje uyayibamba lina. Okay baby ngiyakuzwa mara still mina ngifela ngathi ngikucompetition and angithanda ukucompete nabantu abangasi level yami. Yazi ngicabanga ngathi ngamfonela ngimtshele nje. Baby phuma lapho nje. Yekela uma unami ubhizi ukhuluma ngabanye abantu just khulume ngathi uyayibona lena mara baby ngithi nakizolo musi mangithi ngascroll ku Facebook ngithola ugele ungithumele i-friend request yabona kube ngikwazi ukushaya impama ngefone yo mina bengiyamshaya ngempama ngigcine ngawe baby nje phuma kuyena inkinga yakho ukuthi ufuna uthenga uthando lwami nje kuphela uyayibona lena okay baby ke ngizayekela le ndaba le ke sikunikele hug khona ngizohamba nami Kisi yahlala. Afuni. Bafo. Next asikhithi boy. Uyazi. La let's pay la twana. Msana ngizwe bathi ushano Angela kumele uparabazele dami ngani. Wena sana wazi noparabazela wena. Iwajola mara wena twana. Hawu ntanga. Singakutshela ukuthi kumele uparabazele ungifaka umjolo ukuthi ngile ngajola. Azange ngajola mngani ngiyavuma. Mayiphapiswa yini? Wazi noparabazela wena. Gachu. Enhle ngiyavaya. Avaya wena. Ya. Zikhipha. Nhlakanipho wayivela ungagundi ikhanda. Ngibizela lo Hayi cha gundi ikhanda. Musuzoba ngathi uvuka ethuneni. Wona Janet utshelwa ngibani nobuso mngana makeup ngathi fish ehlawukawo. Wow Nhlakanipho uyajaja yazi. Yeah ngiyakujaja vele msi. Okay ke why ungangithengele makeup mawubona ubuso bami burong unokuthi ungijaje. Okay akucacisa ukuthi ungibizeleni la hlala indabeni. Oh bengifuna ukutshela ukuthi hamba ogundi ikhanda. Winkente enkulu manje nahliphliphi. Phuma enweleni zami manje nani. Hayibo uzotshola nobani unekhanda elindi so. Janet sukela nini kuyikinga lo. Enhle kungibizeleni la. Okay ke uwabonile ama text awu20 engikusendele wona ano good night no good morning. Janet ngwabonile manje la matext ukhuluma ngani kwenza njani ungisendela ama text amaningi kangaka. Okay ke ngibonile ukuthi ngikusendele 20 yama text. Ku hectic iweekend enkulu manje sengibonile ukuthi hayi ngizoshiya ifone for 20 days endlini. Yabo uphinda lento yakho futhi. Maqeda lapho uzobuya kimi futhi masezikhalela. Kanti yini wena inkinga yakho? No ngicabangela mina Nhlakanipho uyabona buya ngikhombe. Yabo labo good night labo good morning about 20 day by day. Angikho interested etodeni akho le. Awu bengifuna ukukutshela nje ukuthi iyozibonane next year. Oh Janet sothola abangcono kunami ne. Ungangikhaleli futhi mina. Maybe shothi sengithola abangcono kunawe. Uhluleka nje ukungikhipha kwi date. So ngubani mina? Kuwe.
Ngeke hawo. Ufuna ngikhiphe mina maqeda uzongiqalisa ngabantu le emadrobheni ungazongihlanyela wena. Wena uzongihlaza wena ngento yakho leyo ungazi izinto wena. Yini engayazi? Ngishaya kangaki women on top. Manje uzokuthi arasu memezelani kanti? Hayi wena cha shem, uhlezi nje unama excuse. Thina bokusela na. Kunani pho? Yabona nazokusela utshwala. Angeke sizwane mina nawe Jeanette. How? Engani mina nje ngiyakuzwa. Man khulisa ibhevo man. Lisutshwala. Hawu cha ngeke. Mamane nje ngeke wena. Yabo into yenzako le izokwenza ukuthi uzisole. Nabesana babangasakufuni ene uzozisola mhla uphela amandla. Kahle Malayika, ngiyayazi mina into engiyenzayo. Kuhle nawaziyo. Ngiyakhamba mina. No ima. Ungiphi imali yokugcina ye weekend? Ungiphaphela soka niyazi ukuthi usazokufuna imali kimi. Yangihlolela wena. Angifuni. Hayi good night. Ngiyakutshela wena Thando, mali makho jikela okwenza public kugcina abantu ukuthi ena ngifuna ungasho yazi ngizomthola yazi hayi ukuthi kusebenza yena eyi1. Manje mngane akakulimazi leyo nto. Elimaze bani? Nganikhipha kancane. Ngakhipha kakhulu. Hayi akangilimazanga anginandaba. Mina nje ngiyahlanya bangazi nasekhaya. Lingathi ngina 12. Yeah. Bangikhelele mngani. Ngathatha isikhiya ngahamba naso. Ngibuze bathi ukuthi bangakhiyele amabhozo. Ubani? Ngathatha isitulo ngavula iroof ngakhipha itiles ngaphuma ngale. Lesi sikhathi besangihlanyisa into kanhlakanipho. Hayibona ngugayi waze wababa ugayi he's hot like a heater. Ngakebom. Hi Kelly. Njani? Ungiphi number lakho la? Bo, sijahile. Mara. Bani? Wena mama sangikhuluma nawe wena. Hayi wena uzokuphathula wena. Awu. Bo, songifuna ngapha mhlathi wakho. Ngeke. Nganekela ukule yazi but nawo ama number 072552 5034 go to hell. Sambe wena. Labafana bayadelela wena wazi. Ayikhona Jeanette. Hayi umakhaza man. Abwa. Ngenzani ngiyabanda? Hayi inhlakanipho. Angishuthe wena uzoyimela lento besiyenza. Phela mina nje ngikheshile ngiyakuthanda. Ngokuya ngami ngifuna ukuphila kule skin sakho. Aba khamba ukuthola abanye. Okay ke. Ungamangali mase ngilala nekhazini yakho. Angimayindi ukushaya manje. Singilale mina. Ngicela nokugeza. Vuka. Hayibo Sarara ngisacela ukulala nje i1 night. Last chance yokugcina ngilale kokugcina. Jeanette into yokuhlala endodeni iveke i-wrong man. Mara kumnandi nje ukuhlala endlini yendoda. Ngizowuthini mina? Jeanette akakhiphele nekomo yinye. Mara nje wena ufuna ngilong busy ngifuyana nawe la. That's why kumele ungilobole ngizokwazi ukuhlala full time lana. Okay right ke Jeanette vuka ke. Okay ke. Ngicela ungiphinde. Ngiyadoda ngiphinde. Sengize ngahlamba musi Jeanette. So mawugezile kusho ukuthini lokho? Ufuna nginuka umjuluko Viera sengihlambile. Awa Jeanette awuphumcabangele nawe. Hayi uzobuya uphinde ugeze. Jeanette isikhathi sokudlala into enganayo mina ne. Okay ke. Ungimekele yini amanzi wokugeza? Yawa Jeanette kade ngikuvusa wena uzilalisile la uzahlamba ekhini. Hawu. Hey. Ha, ngihlola loyo. Mina mele ngihambe nginuka umjuluko. Umjuluko. Yeah. Bese fuzelana last night. Ngeke ngihamba mina nje nginuka umjuluko. Jeanette ngithi mina nje ngiyakhamba. Ngifuna ukuhamba mina nje. Ela kunamuntu engimchiyako la endlini. Uzoshiya mina ke. Hayi Jeanette angeke. Hawa ngeke. Why? Ubona ngathi ngizotshontsha. Yini engayitshontsha lana? Right. Inkinga ngifuna ukubona abakini bazokufuna la kwami la. Hayi ngeke. Futhi abacabangi labakhona. So Jeanette when you're not moved nje kancane ubona ukuthi mina ngiyakhamba la kwami wena la uzalele wena. Hayibo moviswa yini?
Jeanette awumani ulala embhedeni. Kumele uvuke lapho nawe ukhambi uyophanda man. Hayibo uchaza ukuthini? Ngoba phela nje ama-pawns lenza imali nje embhedeni. Jeanette ungazifanisi nabantu ongafani nabo manje. Vuka lapha embhedeni ukhambi uyophanda. Kanti yini wena inkinga yakho? So kumele ngalali ngenxa yemali. Ungangidonborozela wena. Jeanette man, you must use time wisely. Ulise ukuchitha isikhathi lapha embhedeni lapho man. Hayibo, nawe usuyi-mobile speaker yini? Uthi motivational speaker. Yeah, khona lokho. Yeah, Jeanette phela kuwe ngiyi-motivational speaker. Mina yimi ngikunikela ama-advice angeke ngize ngikulahle ngoba ngifuna ukubona wenza into wrong uthando sami. Ngiyafisa ukubona wenza ngcono mani yazi. Mina sithando sami. No sweet. Ngaze ngajabula bo. Oh, right mara nje sithando sami. Yaza ngikho right. Ngicela ungibize ngamagama amnandi nje before ngilala. Chocolate, Danone, sweet. No, ngisamagama amnandi, not izinto ezimnandi. Okay, nolothando, thando, bamthandile, thando lwethu. Oh Nhlakanipho, musuzenza isilima, unkosi yami. Ngisho amagama sindayo, amagama another thing. Amatshe, amadwala, izinsimbi. Hey futhi yekela. Yeah, Mngani, since I win a Grammy Award, you know, like your life has escalated to another level. What's happening? Yo, life yami extreme nje ungibona. Wena mngani wena maphuza kangaka. Yo, try me phela mina yazi stress emali. Financial ntontons nje they killing me literally. Ngiyakubona nini unalesidudla salapha ekhoneni. Nje understand uma umbheka awuboni ukuthi lo mkhaba lo yobhlungu. Ubhlungu yazi mara inkinga yami ukuthi ngizayenzana ngisho yibo abantu abaselevelini neyami currently. So what else can I do though? Mngani yazi wena bengizohamba nawe ematafuleni siyophuza. Kodwa ngizange uhambe nogame ugela afika aphuze wena yena angahambi kuyozama ebhodlela. Yazini kuningi mngani esengizokubona. Chabe the problem is phela ngisho nami ngiyazi ukuthi masifika la phambili ngoba iphanda. Like literally hambogeza mtaso uzokuthola ithi ngibona ubaba kalo. So buya sikhulume. Okay baby. So ngihamba bye. Alright bye. Is it cat? Akafoni kanti lona. Hayi ngeke. Hayi uzongithola la. Yes. Sizoya mntase khuleka. Yes. Plaza nginamathanga amhlophe. Mengmiswe. Kunini nithi mekmiswe zethu la ngaphandle abangiboni. Khona ngene. Wadubula nje udubulizwa yini Jeanette? Hayibo kunini lapha endleleni kudlula imoto ezenzima kabi ngithi make me water kujam namunye. Yo mina ngikhathele ukuthi wena ungidlisile lento ingidlise yona uzoyikhipha namhlanje. Allo kungitshele la uzeleni la? Nhlakanipho ngize ne-pregnancy test angisazizwa kahle. Iphi yona? Kube umuntu unobufakazi Jeanette man. Ya nansi nana. Okay ke ngiyayibona ibereka kanjani ngene. Angisho khona ama instruction sizobona nathi. Right ngiyabona la iline eli1 lithi ukuthi negative naka mabili kuthi ukuthi positive ukhona umntwana. Hayibo kanjani ngoba nana kuzama ukuthi iline elilodwa kusho ukuthi umntwana uyi1 maka yi2 ama-20. Jeanette khulisa mala man umntwana nakangekho ke kuba nani la kuba njani? Kuba blank akubi na next. Awa Jeanette ke ngithi mina ngiza kubona ngesisu ngoba isisu nasingekho akunande ngizoyikholwa mina ke okwanje angikholwa lutho mina. Hayi then sobona ngokuthi ngihalele ipapa nepiano ukuthi ngimithi.
Awa-ke Jeanette siza kubona ngalokho. Iye mntazana. And ithi ngihambe yazi unuka amehlo. Uyabona-ke nje Jeanette sizokucabana ngento yakho le. Awazi mawukhulele nje uzwa that wet smell nje. Nasi pregnant test. Khamba ukutesta naqeda ubuye la uzongitshela ama-result. Hayi inkinga yakho ukuthi unenkani inhlakanipho. Wazini ngama pregnant test ngoba lezi zinto zaziwa yithi abafazi uyindoda nje. Ayisuka wena man. Lokho kuthi ukuthi angazi lutho mina Jeanette. Okay inhlakanipho. Cela ungithengele airtime e50 rand. Ngiyasho-ke ukuthi nekulu angeke ngisayithenga imoto ka50 rand kahle bo. Bethi imali inhlakanipho. Jeanette imali anginayo. Ngisho nawe uyazi ukuthi ngisasave abantu mara hawu kodwa ngithi mase ngocela umntwana abantu kabuhlungu kangaka. Inkinga iphi? hayi ukuthi iyanginyanyisa le ntombazana. Have izenza ngcono ngoba yona ihamba umhlanga ngoba nakho yona i-virgin. Hey, senzondela abanye abantwana ubutshitshi babo. Nawe ubutshitshi bakho bakunikela. Una 10 years wabubhubhudla wadlala ngethuba mntazana. Kahleke wena futhi unamanga lona akaselona i-virgin njengoba vithike kanjena. Jeanette, khulisa umntwana abantu lo wena ubutshitshi bakhe man. Vele nje thola ukuthi kuku yakhe ikhamise engathi izothi Gomora. Awa Jeanette, ayi uyakhuluma yo. Awa ngiba ukhambe mntazana. Hayibo, ubani uthe ngifuna uhamba? Mina ngisakhuluma nawe. Jeanette inkinga kaphandla kumakhaza. Uyabona ngimbethe nosola lapha. Asikhambe sokukhulumela ngendlini ke mfowethu. Hayibo, wayendlini. Okay ke Jeanette kumakhaza. Ithi ngiyokulayithi heater sikhambe sokulayithi heater. Okay. Bawa ngiyadlala man. Angeke sendlini. Nguwe nje ufuna ungena kwami. Wena ubungichomela kangaka. Hey, hawu Nhlakanipho, uyabona nawe kudingeka ingube namehlo. Nami ngiyalizwa lekhaza. Ende begodu uthe wena usidisi. Sizokuthomatize umntwana man Jeanette man. Hayibo, izodlowa. Waye kungamane kwenzweke esingaloko sibhizi sikhuluma la. Ithi ngiyothenga le airtime le yakuqala. Alright ke ungakhamba. Ngiza kulinda khona la. Hawu nginike mos ngikucelile imali. Jeanette man ngithe anginamali. Awu Nhlakanipho, kanjani manje? Jeanette waye unga-apply 350 kanti. Mina u350 ungithatha otherwise yazi. Ungazenzi ngcono wena ngama-350 wena. Ungathi uhlulwa i-50 rand uzobhalela uzongichomela la ngokuthi wena ufuna 350. Hayi kujame kancane Jeanette hawa. Angiyifuni mina, kufuneka imisebenzi eMzansi hayi ama350. Hayi asambe. Hayi ngeke. Sifuni. Awucime lento yakhe yanginyanyisa. Wenzani? Hawume kancane, umntwana ulambini, hamba umphandele njengendoda. Yasebenza wena. Hayibo, awume kancane ngalentuthu yakho. Yo, ngathani uyozumela umntwana ukudla. Ulambile ingane, yasebenza wena. Yo, esengilala. Uzongithola ngeready, nathatha isikhathi. I've been missing you, by the way. Is the work stand or something? Yeah, but then the work like is depriving me of you. I don't Literally, I don't want this. I don't have any choice. Yes. But haven't you been missing me though? I have. For real. A lot. Okay, baby. You are so super calculated. Yes, baby. Yes. Oh, thank you.
Kyalebua, my love. I love I love you too. I really do. My love, like literally, right now I was thinking of cause go high, but there are something yana, some occasion yana, so like. Mkhali. No, mfoke kesikhulume unjani mntwana? Hi. Mfoke sikhulume kancane mfoke kumbe mfoke yahlihla mfo. So khala ngani mbinjani? Mkhali man kumbe man mfo ngiyalila mfo man yazi ngiba ungoleki 150. 150. I'm sorry, baby. Can I talk to you for a moment? If you don't mind. Yes, love. Can I talk to my man for a moment, please? Why mele abang always wanna buy more like baba like malgu? Like literally, I don't get that. Doesn't sit well with me. Why? Baby, are just friends. Friends? Okay. And I'm a supportive friend. Baby, born in Chogoyaminjani. Look at my nails, for heaven's sake. But then your friends come to you to borrow money, apparently. Sizwe ikhuluma Okay, yeah, no. Kiyagopa. Next time, kompona ke nala banana. Uskatla. Because that thing is disgusting. I'm up here. Now my girlfriend has left me because of you. Koswanetse gore re ke fitla ntlo kilo. You see that thing? I'm gonna give you. Mfo zabunghelebhe khulu yabona nge150 leyo mfo zabunghelebhe khulu ngiyathembisa ngizoyibuyisa mfo. Yeah, I hear you. The problem is that I don't do cash. I'll transfer you. So, what's your number for Capitec? Yeah, you'll check your message. Next time. Ngizwile mfo. Isithokoze. Hlakanipho, bheki WhatsApp yakho manje. Okay, tingicaleke la. Bakuphi kanti ngoba ngila estradini lesi nje mara ngibaboni. Bheka lapho ngasesorishini uzobona. Ujinet loya. Uyena ntanga futhi ugcoke ne-dress enamaline green. Nguye muslo wena wayungezanga la. Hayi, angifuna ushaya ile ya psycho yakho mina. Okay, hawa ithi ngifone ke sibone ukuthi uzoyibamba na. Hayi, yenza njalo ke. Okay, bamba njalo. Oh, ithi ngibambe le phone. Hello? Ha? Hayibo. Hello? Hello? Yo, Janet usukela nini wena now answer phone yami uthi hello. Ngikhohliwe. Wow. Ukuphike. Ngisekhaya why? Wenzani nje? Ngiyapheka. Oh, okay. No, ifoni yakhatha ngizobuya ngikufonele later ne. Hey, ende nguye cabanga. Ngitheni kuwe? Hamba dila no Janet wakho ngoba ngibathole bafaka amalokhu nje. Hayi nawe. Lisuphapha sharp. Damos Janet nguwe lo. Hayi, Hlakanipho. Uwe unjani? Nginje upheka lo. Ubani umjida lo? Yeah, babakhe. Mina ngiyapheka. Oh, so ikhichi lakini leli. Umjida lo ibhodo. Hayibo, kwenzakalani la Janet? Babakhe isingichazele. Uchaza ini Janet? Ima phela nawe. Ngikuchazele. Angisho lo mjida uthengisa ucurry powder
So bengiphelele ucurry powder nje endlini ngeza kuyena ngizothenga ucurry powder. Mina. Angisho curry powder lo wenkomo, ngisho lo wenkukhu. Angithi udayisa ucurry powder. Yeah. Enhle kunina nithu nina nenza bani slim. No babakhe asikwenzi islima. Uphikani wena? Yazi ithi ngiphi phone nje sifonela umuntu azongikhiphela ubufakazi. Ubani loyo? Yes Lindo. Nangu umuntu uyaphika lana ngimbuza. Uphikani ngoba ngibabonile bablasha bafaka namalokhunja emlomeni. Hawu lenja. Enenyazi babhizi bafakana izandla kulamalokhunja wabo. Hehe, sizohlangana ngikutshele wegel, zizokhala. Ungajaha umtreatnisha ngoba ngilethwe uye mina la. Nako manje ngiyanibona nithuna la. Hayi, unamanga lo sijaparapa. Ungenaphi endabeni zami nawe? So yithu. Ngingena phakathi kwenu. Do we have a problem? Kodwa nkosi yami, why umuntu vela ngakhona ukufaka impama through the phone? Baba isililo, na ukhulumela futhi man. Jeanette kanti kwenzakalani la? Ulo busy kuze umuntu lo ngoba bakho. Ngoba bakho ngawe. No, kusuye babami. Demand lo mona. Uzubuza ukuthi ubani, uyifuna ntomba mona sana. Kodwa babakhe nkosi yami. Hayi kanti uthola nalona. Hayi ungambizi ngalona. Sizokushaya phela thina. Wena sanobiza mina ngalona. Sorry bafo. Angazi mina nokuthi kwenzakalani ngani. Vele Jeanette kuhle kwenzakalani phakathi kwakho nomjida lo? Lutho. Nalo uhlaleleni naye umuntu lokela. Wena uhlanganisana nale ntombazana le ekufonele. Jeanette man imbuza ibuzani man. Ngithi mina yini uyenza na demand lo? Wena bowenza nalona endlini oqeda kumfonela. Yabona yini? Shuthi wena ungijwayela kumpi wena umthetho wakho. Hayi cha, ukuthi iyajwayelana. Uthini? Hayi. Ngake ngakubuza nalo ngakubambana ebhedini yini? Hey, angikhulumi ngama past tense, ngikhuluma ngendaba yamanje. Into yamanje. Yiplayo, into yamanje. Ngiyabona wena uyisidlahla wena. Ngithole nalomjida lomsondelene niclose. Hayibo, ngoba phela ngimile phela mina manje. Mangifika manje ngithola unsondelene nalomjida. Ya, now uyasho besi i-past tense njengoba nawo unganibi nendaba zama past tense. Yazi wena Jeanette. Hayi ungangibheki. Ngiyahamba uza ngifonela. Listen to this request. Please guys, subscribe! Welcome to our YouTube channel. Don't forget to subscribe, Like, comment, and share. Hit that button. What's a journey? It has been well before you all reach your remote. Let me assure you that your screen is exactly where our TV. Today's show takes us in Kwamhlanga, Ekhayelitsha, that we have an exclusive content there on YouTube. Siyafisa babukeli lapha emakhaya ukuthi nisupporte ngendlela that is exclusive. Guys, senzeni subscribe. Okay. Isibone.